Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nginemdwebo la ngikufakele yona emine. 1 2 3 4. Besikade senza kulamanye amavideo sikhuluma ngendaba approximation besisebenzisa kakhulu ama-rectangle. Asithi ngiyaqala kulomdwebo wami uqala. Ngidwebe i-rectangle esithola yokuqala nansi yesibili ngabe iqhamuka la ize yohamba kuyofika kwes-n ngoba phela le ehambe sasa iyafika ekugcineni sivene sibize ngo-n. 2 kube isikhala mhlawumbe ngavumbuka amanye asazi kodwa size siyofinyelela kwaya n. Uyabona ukuthi imidwebo yami nje ukuthi sizama ukugoqa vele bekade sisikhulumile ngako ngoba uyabona ukuthi kuyo yonke lemidwebo wami sengikufakelile imininingwane ebalekile noma oyidingayo ukuthi wazi ukuthi le rectangle esiwatholayo anesisindo noma amade noma mangakanani. Soqala ke sidwebe uphawu lethu lolu okuzomela silijwayele kakhulu u-n wethu ube nalolu phawu olufana nalolu ngikudwebele lona la sibe no-I is equal to 1 wethu siqhubezele sithi f of x ube ubani ngaphakathi I minus 1 uzikhumbuze nje le formula noma lolu phawu ukuthi lizojwayela nje ukuvela kakhulu uma wenza lezi zibalo ze-approximation. Kahle kahle izibalo ze-approximation nje akusiyona nje into efana ngabe iyathusa izibalo nje ezama ukuthola ukuthi phakathi kumdwebo ungakhipha amanye ama-shape amangaki ayobe nesisindo esingakanani. Asiqhubezele sizama ukubheka udelta x wethu wala ngaphakathi. Udelta x wethu uyazi ukuthi utholeka ukuthi umdwebo wethu noma umugqa wethu waka x usukaphi nama-rectangle uyowavalaphi. Ingakho sithola ukuthi sithi b minus a ezansi sibe nobani no-n. Iformula ke leli ingakusiza kakhulu ukuthi kule video uma senza lezi zibalo ubambe ama-formula esisebenza ngawo. Asibheke umdwebo singawuthola la kuqala ngabobambela singobize ngo1 njengoba sengikufakelile vele ukuthi umdwebo uwodwa umele isisindo esingakanani. Sidlulele sithi ngenhla uyohlangana nalo babambisane ngapha ukuze uvaleke. Sizobiza ngo-n kungani ngoba ingabe iminingi imidwebo esingayithola la ngaphakathi siyasholo nje ukuthi nje ukugcina siyobamba leso ubiza ngo-n. Akho hlako uphawu lakho leli sithi I is equal to 1 ngenhla kube ubani kube n. Siqhubeke sithini sithi f of x siqhubeke delta x wethu. Yabona ukuthi ama-formula yethu anokusondelana noma acishe afane. Okuzokusiza ukuthi uwabambe nangomqondo ukuze uma usuwenza lezi zibalo zakho kungabe ukuthi uqala maphansi uyobheka ukuthi ama-formula athini kube ukuthi uyawazi nje kahle ukuthi ama-formula athini. Asibheke lo mdwebo wethu wesithathu sibone ukuthi uzosikhiphela elithini iformula. Nanokuthi la ngaphakathi kumdwebo wethu singathola imidwebo emingaki. Singabiza ngokuqala ke lo. Uyabona ukuthi ke thanda ukuba nobizo olude ke lo. Siqhubeke sinyuke ngawo sisiyobamba nje ukugcina ngabo banjwe langa sizithi sehle ngawo. Akubalekile kakhulu ke kule video noma kulezi zibalo esizenza manje ukuthi imidwebo lethu ehlukile eminye ama-rectangle kodwa uyabona ukuthi eminye mikhulu kunama-rectangle. Akubalekile kangaka ukuthi
size sifake ngemibalo engafani ngoba asukwenza izibalo ezinde nje sizama nje ukuzikhombisa ama-formula bemaningi ukwenza lezi zibalo. Sihambe sibe no F. Yabona ukuthi iformula lakhona loke landa nje lihlukile kunelokuqala kunelesibili. Wena kuzokumele uyisize ngako ukuthi ubambe lama formula ukuthi ungase uwathola ama-formula noma izibalo noma imidwebo engase ikudingi nama formula anjengalawa. Asibone la ukuthi sithola iformula elithini. Yabona ukuthi incane ke la lo mdwebo wethu oqala nawesibili. Sibone le isithathu sidlulele seqele asithi ukubheka isikhala. Uyabona la ukuthi kunangalingani kodwa anaku kulingana bese ngithi silithintanise lapha no y axis wethu kodwa sicacise kahle ukuthi sisho ukuthi liqala la hayi ukuthi liya ngale edongeni lapha kuyi kwama y axis ethu alinamathele lapho. Sibone ukuthi khona lana ngamiswa kanjani. Ngikubhalele nje ama-formula okuzomela wagade. Delta x wethu singakhohlwa ohlezi ukhona ku delta x wethu ngoba siwudinga njalo njalo. Sino f of xa plus f of x1 ngezansi sibe no 2. Asithi nje ukongeza isikhala. Usho ukuthi sidinga n phezulu angithi 2n singakhohlwa n wethu kuba n wethu lo ukhombisa ukuthi usuhambe wahamba nemidwebo wakho wazofinyelela kulo wokugcina impela esibiza ke ngo-n. Sithi f sivale kumagwegwe ethu o xi minus 1 no xi nje over 2 no delta x wethu. Kusho ukuthi iformula yalomdwebo wethu wesine ungabukeka kanje. Ngizothanda ukuthi ngingakusakusithi ngizothanda ukuthi ke ubuyele emuva kule midwebo yethu. Ngizamile nje ukudwebela nje imidwebo noma singasanga sandise ngokwenza izibalo kodwa ukuveza nje ama formula ukuthi uwakhumbule uwazi.